Ubingelele sikwamukele eindabeni zakusihlwa lezi indaba mbukeli uzethulelwa unoxolo umamtshali wakwaMwali. Sibonga kakhulu ukuthi ke uhlanganyele kanye nathi ake sibheke inohlonje kusihlwa nje. After more than 3 years of determined lawfare activism by the DA, we have today succeeded in our quest to force the ANC to hand over cadre deployment records dating back to the period when President Cyril Ramaphosa was chairman of the deployment committee. I-ANC isihlinzeke i-DA ngemqulu equkethe imininingwane emayelana nohlelo lokujutshwa kwamalungu ayo ezikhundleni zikahulumeni ngokuhambisana nomyalelo wenkantolo yomthethosisekelo. Fraud contributed the highest number of convictions with a total number of 63 convictions. Uphiko lwama-Hawks luthi ukukhwabanisa kungezinye zezinhloko zobugebengu ezihamba phambili kuleli neziholele ekutheni kuboshwe isibalo esiphezulu sabantu. I think the one missing is obviously the Olympic Games. Not having gone in 2020, it's a big objective for the team. It's not about one individual, it's about the whole team. We have one goal, and that is to get to the Olympics. Umqeqeshi webanyana uDesiree Ellis uthi into eseqhulwini njengamanje uqiniseka ukuthi leli qembu lihlungela imidlalo yama-Olympics ezobanjelwa eParis ngoNtulikazi. I-ANC sigcine iligobile uphondo yahlinzeka i-Democratic Alliance ngemqulu equkethe imininingwane yokujutshwa kwamalungu e-ANC ezikhundleni zikahulumeni ngokuhambisana nomyalelo wenkantolo. Lamaqembu achithe iminyaka emithathu egqiqa ezinkantolo ngalolu daba. Isize yaphumelela imizamo ye-DA yokuthola imininingwane yokujutshwa kwamalungu e-ANC ezikhundleni kanti manje i-DA isizobhekisisa ukuthi engabe iyona yini lemininingwane. After more than 3 years of determined lawfare activism by the DA, we have today succeeded in our quest to force the ANC to hand over cadre deployment records dating back to the period when President Cyril Ramaphosa was chairman of the deployment committee. Umhlazi wezombusazwe uDokotela uFikile Vilakazi uchaze mayelana nesizathu besenza ukuthi i-Democratic Alliance ilokhu ifune njalo imininingwane yokujutshwa kwamalungu e-ANC ezikhundleni kahulumeni. Just to remember why this case is an issue for the DA, the matter was brought to court to ask the African National Congress to reveal details regarding their cadre deployment policy. And the argument that the Democratic Alliance is making is that even if the ANC is a private organization, the cadre deployment policy does have effect towards the public. Njengoba lolu daba selibese itebenze enkantolo ocisha iminyaka emithathu manje uDokotela uVilakazi uthi kufanele ngabe kade iphendulile kulolu daba iANC uqhubeke wathi ngokwakho ukubona imininingwane yokujutshwa kwamalungu ezikhundleni kahulumeni imqoka ngoba kuyenzeka amalungu athole izikhundla ngokungafanele. Umbuzo mile uthi ngabe izoculiseka yini DA ngayo lemininingwane. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi i-ANC izoqhubeka nokwenza umsebenzi eyaqala ngo-1994. uRamaphosa ukusho lokhu ngesikhathi yethula inkulumo yamalungiselelo okwethula umqulu wezethembiso zokhetho eNanda eThekwini. Leli qembu lizokwethula izethembiso zokhetho enkundleni iMoses Mabhida eThekwini ngomgqibelo. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi njengoba iqembu lizokwethula umqulu wezethembiso zokhetho ngomgqibelo enkundleni iMoses Mabhida uthi kuzomangala wonke umuntu njengoba lo mqulu wezethembiso zokhetho uzoletha inqubekela phambili kuleli. Uthi i-ANC izowahlula wonke amaqembu ezombusazwe. Kulolu khetho osiya kulo i-ANC iwine lolu khetho. Iwadlule wonke lamapatinyana nalawa avumbuka izolo nabunini iwashaya iwabekele eceleni. Uthi kuningi kosekwenziwe i-ANC kodwa kusekuningi okufanele ikwenze. Impilo zabantu bethu sezingconywana noma singakafiki lapho sifuna ukuya khona. Umengameli we-ANC uRamaphosa uthi i-ANC izozishaqa zonke izifundazwe ngisho isifundazwe i-Western Cape. I-African National Congress izoba iphethe khona la e-KZN izawuphatha futhi nationally nakuwo wonke ama-province
nase-Western Cape. Ukunqoba-ke kweqembu kuncike kakhulu emagatsheni ngokubumbana kwawo. Ube esenxusa-ke abalandeli beqembu ukuba baphume ngobuningi bayogcwalisa inkundla iMoses Mabhida ngomgqibelo. Ngomgqibelo-ke sithi masambeni ngobuningi bethu siyogcwalisa iMoses Mabhida. Sigcwalise iMoses Mabhida ishukume. Ube wathi umkhankaso we-ANC ususezingeni futhi uyabonakala. Wethulwe ngokusemthethweni namhlanje eKliptown eSoweto umqulu wezethembiso zokhetho weqembu elisha iChange Starts Now. Abalandeli beqembu bethamele ukwethula komqulu wezethembiso zokhetho eWalter Sisulu Square. Umholi weChange Starts Now uRoger Jardine utshele ihlelo lezabalandeli ngalokho abazokubeka eqhulwini emaphuzwini alokho kwabazokwenza uma bengathatha izintambo kuhulumeni emva kokhetho. Through these initiatives, we know that we can create up to 5 million new jobs and we can reduce unemployment by 37%. Over the course of the coming weeks and months, we will continue to talk to all stakeholders, experts and the wider public to refine this charter and to plot a new course for our country. Uphinde wanxenxa nalabo abangomacaphunakusale ngokuthi mababe ingxenye yokulungiswa kwezwe. The rich in this country must make common cause with the poor in this country. The rich in this country cannot stand aside while we see this poverty. And so as we stand on the precipice of change, we are called to reimagine our nation's path forward. Ubuholi beqembu buphinde badalula nokuthi sebusitholile nesiqiniseko esiqhamuka ku-IEC ngokuthi selibhaliswe ngokugcwele kukhomishana yezokhetho. Ukukhwabanisa kungezinye zezinhlobo zobugebengu ehamba phambili kuleli neziholele ekutheni kuboshwe isibalo esiphezulu sabantu. Lokhu kudalulwe inhloko yamaHawks uAdvocate Godfrey Libeya ngesikhathi ebambe isithangamiso kwethula izibalo zamacala aphenywa ilolu phiko esigamu sesithathu sonyaka wemali u2023 no2024 ePitoli. Uphiko lwamaHawks lwethule izibalo zakamuva malungana nebanga eselihanjwe yilolu phiko uqinisekisa ukuthi abenzi bobubi babhekana nengalo yomthetho. Kulezibalo kuhlaluke ukuthi ukukhwabanisa kudlalubi njengoba bebecela emakhulini amathathu ababoshelwe lobugebengu. Inhloko yamaHawks iphinde yadalula ukuthi lolu phiko lubambisene nelokushaqwa kwempahla ku-NPA luthole imiyalelo yokushaqa impahla engabiza izigidi ezivile ema-36 zamarandi. Fraud contributed to the highest number of convictions with a total number of 63 convictions. Precious metals and diamonds is the second highest with a total number of 45 accused persons that were convicted. Lombiko uphinde wadweba isithombe esingesihle ngezibalo zokubulawa kwamaphoyisa njengoba yengamashumi abulewe ngalesikhathi sonyaka. Kusenjalo ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele ugcizelele ubumqoka bokuvikelwa kwamaphoyisa kuleli. Criminals have declared war against the police. They don't care whether we're uniform or what or a Hawks or what. They've declared war. So it's important that we understand that situation and we put an extra effort to protect one another, to protect yourself, but more than anything to protect the communities. Iziphathimandla zithi ziqaphe ngesolokhozi ukushushumbiswa kwabantu kanye nabantu bokufika emingceleni yakuleli. Mbukeli okwamanje ke sathi qhu ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi. The proposed restructure is expected to impact approximately 3,700 employees, including fixed-term employees across our South African operations. I-Anglo-American Platinum isimemezele ukuthi izodiliza izisebenzi eziyi-3,770 njengengxenye yohlelo lokunciphisa izindleko zale nkampani. Siphinde sikubingelele sikwamukele mbukeli uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi i-ANC sihlinzeke i-DA ngemqulu equkethe imininingwane emayelana nohlelo lokujutshwa kwamalungu ayo ezikhundleni zikahulumeni ngokuhambisana nomyalelo wenkantolo yomthethosisekelo.
Mbukela sikhumbuzeke ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo nje uyicinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani uzoyithola. Inkantolo yemantshi yaseGroblersdal eLimpopo ikhulule abasolwa abane ngebheyili ye5,000 zamarandi laba ababhekene necala lokuphehla udweshu emphakathini ngesikhathi kuvele abasolwa ababili uPieter Groenewald kanye noStefan Greef kuyo lenkantolo. Ukhululwe ngebheyili namhlanje uFrancois van der Merwe emva kokuchitha cishe inyanga esitoksini. uVan der Merwe nabanye asolwa nabo babhekene necala lokubhebhezela udlame emphakathini kanye nokungalandeli imithetho yokubhikisha ngesikhathi uPieter Groenewald kanye noStefan Greef befaka isicelo sebheyili. Inkantolo ikhiphe isinqumo sokuthi labasolwa abane bangaphinde balibeke enkantolo kusaqhubeka icala lika Groenewald kanye noGreef. Bail is granted in their favor and bail is granted to each one of them. That is all the 4 applicants in the sum of 5,000 rand. Conditions attached is that they are prevented to attend court proceedings of Mr. Groenewald until that case is finalized. Imantshi igcizelele ukuthi abukho ubudlelwane phakathi kwalolu daba kanye necala lokushaya lomholi we-EFF uJulius Malema kanye nodokotela uMbuyiseni Ndlozi. There is no way that the case may be relevant to our matter in that the matter of Mr. Malema and Mr. Ndlozi was a trial matter and here we are only dealing with the bail application. Icala hlehliselo umhlazizine kumbasa kuze kuqhubeke uphenyo. Izakhamuzi zeindawo ezahlukahlukene kwaZulu-Natal zithi seyibeke ithemba lazo enkulumweni yesabelo mali kaNgqongqoshe wezemali uEnoch Godongwane ezokwethulwa ngoLwesithathu. Zithi ifuna ukuzwa ngeinhlelo zokuthuthukiswa kwengqalasizinda kanye nokuvulwa kwamathuba emisebenzi. Lapha kusendwedwe idolobha elisendaweni yasemakhaya esifundazweni kwaZulu-Natal. Le ndawo inabantu abangaphezulu ku-140,000 ibe no-48% wabantu abangasebenzi. Ezinye zezinkinga ababhekene nazo ukungabikho kwamanzi ahlanzekile kanye nezingqalasizinda. Yize befuna izidingo kodwa izakhamizi lapha zithi zilindele ngamehla bomvu inkulumo kaNgqongqoshe wezimali uEnoch Godongwana. Bathemba ukuthi amanzi, imigwaqo kanye nenqalasizinda kuzoba seqhulwini. Uhulumeni nje esingafisa thina sisize kona amathuba emisebenzi, ukuvula amathuba emisebenzi nale ndaba kagesi ke sihlukumeza kakhulu emphakathini. Osomabhizinisi bendawo bacela ukulekelelwa kakhulu. Mina nginebhizinisi le-security lisebenzisa imoto kakhulu. Nginebhizinisi lama-truck lisebenzisa udiesel kakhulu. Kula khona umuntu ezibona engenzi lutho, engenzi inzuzo ngenxa kapetrol. Abantu abasha nabo bazobe belindele ukuzwa izinhlelo zikahulumeni ukubhekana nezinkinga ezibhekene nabo. Mina bengifisa ukuthi asedele imali ku NSFAS because imali esitholayo incane and ukudla kuyabiza. Yize kunokuqagula okuningi ngesabelo mali kodwa ezinye izakhamizi zinezixazululo. Isifiso sami esikhulu ukubona uhulumeni ekhuluma kakhulu ngeinhlelo ezizobonakala zikwazi uku-attracta futhi zifavor ama-investors okuyiwona azosiza kakhulu uhulumeni ukuthi njengoba ngiyakwazi ukuqasha bonke abahlali base-South Africa. Mlondi Khatebe, SABC News, Endwedwe. Ungqongqoshe womnyango wezangaphandle ePalestina uRiyad al-Maliki utshele isithangami esisenkantolo ezobulungiswa emhlabeni ukuthi izenzo zelakwa-Israel zokuqhubeka nokungenisa ngenkani emhlabeni wasePalestina zihlose ukuvala ngehlahla kubantu bezwe lasePalestina. Le nkantolo yomhlaba ilalele izethulo zomphakathi kuzihlonza ukuthi elakwa-Israel kukhona yini lapho elephule khona umthetho ngezenzo zalo. Ithimba elimele uhulumeni wasePalestina ekuqhubekeni kwesithangami sezethulo eThe Hague lethule isithombe esingesihle ngalokho okubhekene nabantu bezwe lasePalestina ngenxa yokugasela kwelakwa-Israel ezingxenyeni zezwe. Before you as 2.3 million Palestinians in Gaza, half of them children, are besieged and bombed, killed and maimed, starved and displaced. As more than 3.5 million Palestinians in the West Bank, including East Jerusalem,
are subjected to colonization of their territory. Njengoba kuqhubeka isithangami sezethulo amazwe omhlaba amimanzonzo njengoba ilaka Israel lifuna ukwandisa amasosha alo engxenyeni yedolobha laseRafah lapho abantu abaningi basePalestina sebebalekele ngakhona. Ithemba labo sekuyinkantolo ezobulungiswa emhlabeni abafuna ukuthi ke inqume ngokuthi izenzo zokungenisa kwela kwaIsrael azikho emthethweni. The existence of two or more different racial groups is present. International law determines racial groups by the subjective perception of the group that it has a separate identity. Judged by the standard, two distinct separate racial groups coexist in Palestine, namely the indigenous Palestinian population and Israeli Jews. INingizimu Afrika kanye nezinhlangano ezintathu zamazwe omhlaba bazokwenza izethulo zabo ekuhlaleni kwesithangami kusasa. I-Anglo-American Platinum isimemezele ukuthi izodiliza izisebenzi eziyi-3,700 njengengxenye yohlelo lokunciphisa indleko zale nkampani. Lolu hlelo lokudilizwa kwezisebenzi lethulwa ngoZibandlela wanyakenye kanti kulindeleke ukuthi lisize le nkampani yonge imali linganiselwa kumabhiliyoni amahlanu kusukela ngonyaka odlule. Cost savings are expected to be realized through operational cost efficiencies, such as improved consumption of electricity, diesel, and other consumables, the implementation of our reviewed organizational structures, the review of contractor spend, and the optimization of studies, exploration, research and development costs. Ngeshwa ke lokhu kuzoholela ekulahlekeni kwemisebenzi engaphezulu kwezinkulungwane ezintathu. Iningizimu Afrika engenye yamazwe anesibalo esiphezulu sabantu abangasebenzi emhlabeni jikelele. The proposed restructure is expected to impact approximately 3,700 employees, including fixed-term employees across our South African operations. This represents approximately 17% of our permanent employees. The majority of the employees impacted will be at Amandelbult, followed by our processing operations as a result of Mortimer being placed on care and maintenance. Le nkampani sibophezele ekusebenziseni ibhiliyoni lamarandi ekuqeqesheni izisebenzi iphinde ixhase umphakathi njengoba nawo usazijwayeza ukuphila ngaphansi kwalesi simo somnotho. Desri elisocija ibanyana umile kwelokuthi ukuhlungela imidlalo yema-Olympics iyona nto elifunayo ke manje iqembu lakhe. Leli qembu lakuleli lisenkanjini njengamanje lilongelela imidlalo yalo yokuhlungela ama-Olympics neTanzania. Abadlali abagijima kubanyana njengamanje benza kahle kule minyaka. Ngo-2022 ibanyana yanqoba isicoco sayo sokuqala sezwekazi futhi yakwazi ukuhlungela umqhudelwano wendebe yomhlaba okwesibili kulandelana. Leli qembu laqopha umlando ngenkathi liguqisa i-Italy ekleliswe phezulu. uDesri Ellis ocija leli qembu uthi into elifunayo manje iqembu ukuthi lihlungele imidlalo yama-Olympics. We have one goal, and that is to get to the Olympics, but it's all about this one game. We're not going to look any further ahead than that, otherwise we'll lose focus of the task at hand. Ibanyana yagcina ukuhlungela owama-Olympics ngo-2016 kanti umengameli weSAFA uDenny Jordan uvumile ukuthi lizothola kanzima ila kuleli uma seligadulisana neTanzania. It's going to be a difficult game, but we believe in this team. This team has shown over a period of time that they can produce when the pressure is on. Umlenze wesibili uzodlalelwa enkundleni iMbombela eMpumalanga. Not only in Johannesburg, having consulted with the coach, it's also about, the conditions. We need to ensure that the conditions also, can favor our team other than, a team coming from Dar es Salaam that is closer to the coast. Ukapteni weqembu Refilo Jan ngeke ahambe neqembu ngenxa yokulimala kwakhe. Leli qembu lizobe liholwa nguThembi Khadlana kanti futhi kuzobe kukhona nabanye abadlali abane abazinze phesheya kwelwandle.
Sithokoza mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi ngamakhulu amathuba emvula ezingaphelezela ukuduma kakhulukazi engxenyeni ke ephakeme eMpumalanga uyongena ke eNtshonalanga eKwaZulu Natal iphelezela ukuduma kanti ke zingomkhomezela mongena lapha eMthatha kanti ke zingaphelezela ukuduma kwezinye indawo lapha KwaZulu Natal zibe lapha nalapha ungene eGauteng koRustenburg uyongena koPolokwane angamancane amathuba sisho sithi ke labalele enkabeni uyothi ngqe engxenyeni ke eseNtshonalanga sihlobele phambili siyobheka kusasa kuba nokubalela kuzo zonke indawo eseNtshonalanga inkungu yasekusanje ogunelo ngaseningizimu kanjalo nasegunelo lapha ngaseNtshonalanga sisho sithi aqhubela amathuba amancane kakhulukazi eNtshonalanga KwaZulu Natal enyakatho kanjalo nalapha eMpumalanga uyongena koPolokwane siye siyongena lapha eMafikeni singalindela lawo mathuba emvula ezilapha nalapha ikhona inkungu yasekuseni lapha eMpumalanga uyongena KwaZulu Natal naphansi lapha engxenyeni ke siphakathi lapha eStern Cape kanti ke masiyobheka isiqoyiso sanamhlanje solindela isimo sezulu esingathanda ubomgosi ephelezela ukuduma kakhulukazi ke engxenyeni ezilapha eMpumalanga ngalindela ukuthi kube isigaba sesibili kulozo ndawo sihlabele phambili siyobheka ke osukwini lakusasa isimo singabhebhesa umlilo engxenyeni ke eseNtshonalanga uyothi ngqe endaweni ezimaphakathi ngivumele ngisho ngithi ke lifudumala kuzo zonke indawo eNtshonalanga likhahlisa ingubo kodwa mongena kwaphindini nasendaweni ke ezingasogwini uyongena koRichards Bay kanti ngamazinga okushisa phezulu ngohamba kosuku khipha umkhovetsheni kakhulukazi engxenyeni esenkabeni koFreystata koNorth West angeke libekezeleke lapha koFreyberg uyongena koPitora kanjalo nalapha koMisina siyongena phansi lapha KwaZulu Natal ikakhulukazi lapha koBhekville koMnambithi kuyashisa uyongena koMhlaba yalingana koXhopho koMzimkhulu uyongena lapha eStern Cape angeke libekezeleke lapha kuCraft nakoKaradoko siyongena eNtshonalanga kuyashisa kodwa likhipha umkhovetsheni mongena ikakhulukazi ke lapha koAphindini nokho eKapa lapha kwaNyanga oguqwethu lingathanda nje ukuthi libe phakathi lifudumale noma ungene evusile lithande nje ukufudumala ngamandla mbukani ngivumele ngisho ogcwala umlomo wonke namahloni ukuthi ke ngiyayithatha indawo kube nobusuku obuhle. Ake mbukelizi kuqala lapho ebesikuphathele zona namhlanje kusihla kusasa abakhona ke ozwa kwethu bazobe bephathele zona ngolwimi lesiXhosa nibe nje nobusuku obuhle nisale kahle.